Hallelujah. Amen. At about 9th hour. Lokho kubalekile. Hallelujah. And lesi sikhathi lesi abashoyo isikhathi santambama okuyisikhathi umpristi oyingena ngaso endaweni engcwele. And okuyisikhathi la uJesu asho khona wathi Eloi Eloi elama sabatha. Hallelujah. And lo muntu uhlezi at the beautiful gate but isimo sakhe asikho sihle. Uhlezi emnyango omuhle kodwa isimo sakhe asikho sihle. Hallelujah. Lo muntu uya njalo endaweni enhle, endaweni ephethe izinto ezinkulu kodwa uphila kuye akukho. Hallelujah. Isimo sakhe asikho sihle kodwa uya endaweni enhle, nendaweni ongalindela kuyo ummangaliso kodwa ummangaliso kuye awukho. Uya njalo esontweni, mayifika esontweni ephindele emumva nesimo sakhe esingekho sihle. Ufike egula esontweni ehambe egula. Ufike ngenayo imali esontweni ahambe ayekhaya ngenayo imali. Uhlezi esangweni elihle kodwa isimo sakhe asihle. Hallelujah. Kodwa wangayeka ukuya endaweni enhle noma isimo sakhe sifike singashintshi. Although i-expectation yakhe kwakuyi-expectation yemali. Hallelujah. Kodwa isimo sakhe asishintshi. Hallelujah. Uhlezi emnyangweni omuhle kahle hle igate. Hallelujah. Lo muntu bafika bambeka nje egateini. Hallelujah. Wonke umuntu ongenayo ungena kuleli gate elihle. Kuleli gate isimo somuntu asikho sihle. Kodwa bayamjamba bangena ngaphakathi. Hallelujah. Akekho nje ofike lokuthi namuhla akeke kube khona into engiyenzayo. Kunabantu abayojabula njalo isimo sakho masingakashintshi. As long as kusashayelwa bona izandla. Hallelujah. Amen. Ngoba bayangena njalo, bangena babambene bayajabula. So kunabantu njalo abawuhlezi njalo bejabulela ukuthi wena ukhangezile. Bejabulela ukuthi wena una skill. Bejabulela ukuthi wena awusebenzi. As long as usabucela kubo. Hallelujah. Hallelujah. Kufuneka njalo lokhu kuvela bona. Kufuneka njalo lokhu kushayelwa bona izandla. Kufuneka njalo wena njalo lokhu uphila impilo yokukhangeza. Hallelujah. Kanti nabo babenefita ukuthi hallelujah. Uyibona naye sekhukhumana. Naye uyinto enkulu uyangena kuleli gate. Nangu umuntu ekhangeza umnikeza imali. Njalo kunabantu abawuhlezi bengakutshela ukuthi ufisha udotsho kanjani. Hey. Hallelujah. Yeah. Ngeke bakutshele. As long as wena usakhothama kubo njalo. Hallelujah. Bafuna njalo ukuthiwa bama breadwinner ekhaya. Hallelujah. Unayo umfowabo akasebenzi umsebenzini uyazi ngiyaqasha kodwa akukho ukuthi thatha umfowenu omfaka emsebenzini. Ufuna njalo ukuhleze ekhaya yena. Breadwinner njalo ekhaya. Ufuna nje into enkulu ekhekheni. Hallelujah. Akekho nje oyicabanga isimo salomuntu, akekho oyicabanga, akekho oyicabanga. Hallelujah. Kanti uNkulunkulu usamhlele. Hallelujah. Expect omunye uNkulunkulu uqhamuka nemiracle. Uhlezi kwi-wheelchair isikhathi eside. Hallelujah. Amen. Kanti uNkulunkulu umhlelele okunye. Mabe qhamuka Peter bathi sibheke. Hallelujah. Amen. Sibheke. Uma ibabheka. Hallelujah. Akukho abanakho. Bathi akukho esinakho. Igolide nesiliva lolufuna asinalo. Kodwa lokho esinakho siyakunika khona. Ngegama lika Kristu uJesu wasenasukuma uhambe. Hallelujah. Yabona bafowethu
esumsomo ishumayela kunezinto ezivukayo kulo muntu and indlela ahlezi ngayo nabantu abangenayo daily. Hallelujah. Bangena daily, umuntu akasizakali, abanendaba nomuntu ongasizakeli. Bona babefaka imali nje. Hallelujah. Bashayira izandla. Angazi noma mhlawumbe khona wayithika, yilo muntu kodwa wayifika njalo. Hallelujah. Wayifika njalo. Wayifika njalo. Isimo sakhe singashintshi. Uthi umsomi singa expecting imali. Hallelujah. Asingezi ngoba nakho si expect something uNkulunkulu oluyimali. Ngoba uNkulunkulu une miracle yasuka ihlelile yakho. Wena uzosuka uhlele uexpect into encane engacost into encane yani uNkulunkulu ukhona okukhulu akubekele khona. Lokho okuncane okuexpectile kuyinto encane nje. Ungamakinati yani uNkulunkulu expect okukhulu ukunalokho. Hallelujah. Simshaya izandla umshumayela igama lika Jesu. Hallelujah. Sesiya izidlweni senkosi sicela ngivulela 1 Corinthians chapter number 7. Mamjali. Sicela wenze njalo sana. Nomdayo usondela. Jesus. Chapter 11. Verse? Verse 6 pandele. Verse 23. Okay. 23. Mayingawanga nje leyo nto yakho ngoba ngathi ayilokhiwe lapho phansi. 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nengamnika khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngwabo wathabatha isinkwa. Kuyathela nje. Thina abamtshali lehle kule.